umculo wamaskandi osewubambile nje obunjalo sithi uKhuzani. Lokho suke sakuthathela ekhanda, suke sikhuluma into esiyibonayo e-verified. Ungaya online uyo-double check-a ubheke ukuthi ena imuphi umculi owenza izinto zenzeke. uKhuzani, ingoma kaKhuzani. Senoba senibele nto Fast World TV la we are here to celebrate another million eshawa uKhuzani kwi-album yakhe ethi-ke Inhlahla iza nebhadi ngasenso kohlanya. Sohlanise 1 million wama-views lapha ku-YouTube. So niyayibonela nani ukuthi kuhamba kahle kanjani. I-million lesi-4 leli ngey'nsuku eziwu-39 emlandweni kaKhuzani emculweni asewukhipha before. Into engajwayelekile ukuthi uKhuzani ayenze le. Njengoba ngishilo ukuthi ena i-streaming iya-improve unyaka nonyaka, inyanga nenyanga kuba nento entsha eyenzakalayo endimeni. Okuyinto esifuna ukuyibona-ke le. Naye uKhuzani uyafakazela ukuthi ngaze ngasinse kohlanya 1 million views on YouTube. I-album kaKhuzani iney'ngoma-ke ezine enama-million. Nazi-ke ezinye iy'ngoma-ke ey'hamba kahle kakhulu lapha online. Ingoma nje uma nginikana yona isibheke ku-3 million ina 2.5 million. UJola naye usele nge-15,000 ashaya u-2 million. Qoba kahle uthi 1.7 million ngasenso kohlanya-ke uye lo sanda kuhlanganisa-ke i-million. Ingoma ethi Thanda Mawala nayo isidlule ku-800,000. Nazi ezinye iy'ngoma-ke ezinye ethi-ke Ngelinye Ilanga, Abanye Bayaphika. Ngizokushiya kunjalo ingoma-ke eziza kahle kakhulu lapha online. Ingoma esena less than 300k ilena ethi ngibone lukhulu. Kodwa ezinye iy'ngoma ey'hamba kahle kakhulu lapha Umshado Wamafa 700k, ngiphuza kakhulu 764k. Inhlahla Iza Nebhadi 640k, Kunkakhohlwa 61k, Sishaya Amadoda 614k. Nezinye-ke esikuma-500k njengoba Bedlala Ngami, Angibulalanga Nyoka, Umthandazo, Right. Uma sithi siyabheka laphana ey'nambini album kaKhuzani ku-YouTube esiwushayile ku-15,480,772. 15,480,772 wama-views. Uma uyihlanganisa-ke no-Spotify, uSpotify ugcine-ke esame 8 million-ke leyo album leyo ikunikeza ama-streams awu-23,840,772 i-album kulezi ndawo zombili. Lokho kuyenza isele ngo-6.5 million wama-streams ukuze ishaye i-gold plug, okuba umlando omkhulu kakhulu lo ukuthi ama-Blue Nation for the first time ever angahle ashaye i-gold plug within 2 months, less than 60 days. Kuzoba kuyinto entsha sha ukuthi yenzeke leyo engijwayelekile-ke laphana-ke emandaba. Okuzobe kukhombisa ukuthi lento ye-streaming improve ngempela. Wonke umuntu uyabhenefitha bafowethu, wonke umuntu uya phambili. Ungakaboni ukuthi wenzani asazi ukuthi uzobona nini. Iyona ndlela esihamba ngayo le, iyona ndlela umculo wamaskandi osu-improve ngayo le, isipidi ohamba ngaso. Abantu asithembe ukuthi bazoyithola-ke iy'mfanelo zabo, abacula kahle imisebenzi yabo ehamba kahle kakhulu online, bethole izinto ey'bafanele, bengagcini ukuthi kuhambe kahle kuphela, benominethwe nasey'ndaweni okumele benominethwe kuzo-ke. Njengoba kade sisho ukuthi sohalisela-ke yona le ngoma ithi Ngasense Kohlanya once more again ihlanganise 1 million views lapha ku-YouTube. Abantu besalahle sodwa nokuzayo sesizoni-update ngokunye okwenzeka la kwiNto Fast World TV. Salute. Hôm nay cũng hôm nay